Ngiyabonga. Awu, naze nabahle, ngabe nilibangisephi? Oh, gogo namuhla sidli ilunch la ekhaya sophuma. Hayi cha hamba niyosijabulisa. Ngabe khonto ebalekile kodwa namhlanje. Hayi cha ngiyaxolisa ungabe khona usuku lomuntu lokuzalwa engilikhohliwe. Lakshmi, sorry Swati, ngiyazikhumbula izinsuku zenu zokuzalwa. Shweta ngabe usuku lakho lokuzalwa namhlanje? Cha gogo. Cha gogo akekho uzalayo namhlanje. Futhi ke namhlanje akusilo usuku lokuzalwa komuntu ukuthi nje siyazikhipha nje siya amantombazane. Ingoba kade sagcina ukuphuma. Hayi kulungile. Ngiyanibona ukuthi senikhathele ukudla kwasekhaya. Cha, hambani nje nina niyozijabulisa, nikhuleke nje. Hambani. Yebo. Cha mina ngizobe ngizihlayela ekhaya. Hayi, awuthi ngizenzele itiye. Lakshmi, sambeni. Ema. Niyapheka nini? Siyodla ukudla kwasemini kwi-restaurant ka-AJ. Niya e-restaurant ka-AJ? Ngobani? Duka. Ubudlelwane ba-AJ noLila mhlamba benzanga amehluko kuwo kithi bwenzile. Ku-AJ unika uLila umsebenzi wase-restaurant. uLila usitshela ukuthi umnikeze umsebenzi obaluleke kabi. Uthe akakade abasebenzi wamnika nendle encane ebalulekile. Angithi uma ngabe u-AJ emphatha ngalendlela le, chaza ukuthi yena uzogcina nayo yonke into thina singenalutho. Cha sifoni lento, ingakho kumele sizibonele iqiniso ngamehlo ethu. Uyazi ukuthini? uLila uthola yonke into ayifunayo lapha endlini. Kumele sibone ukuthi yini eyenza lokho ke manje. Amazwi abanabo ubuqiniso. U-AJ uqala ngokunika umndeni kaLila imali. Usesuka umnika umsebenzi. Kukhona okushaya amanzi la. Duka, noma ngabe utheni manje, angeke usashintshe isinqumo sethu. Sihamba na kanjani? Oh, Akunina nodwa. Sizohamba sonke. uchaza ukuthi siseqembini elilodwa. Durga, ucabanga ukuthi bekumele sazise u-AJ ngaphambi kokuthi size la? Ngobani? Uqonde ukuthini? Mina ngisho ukuthi phela siwomakoti bakubo. Amadoda ethu ayisebenza lana. Shothi thina sabaphathi balapha. Kodwa futhi akekho umuntu osibonayo yazi. Saru. Saraswati kwenze njani kanti? Madam Duka, uLakshmi, uSaraswati nalentombazane engenangqondo. Benzani bonke labantu la? Umnumzane AJ akasangasho ukuthi bayeza labantu la. Sanibona madam. Sawubona Vishu. Yebo. Ningathi nimewa yini ke lana? Ngabe fanele ngitshela umnumzane ukuthi senikhona khona la? Akunjalo. Asikho isidingo sokuthi uzomkhathazeke. Size ukuzodlela nje. Ngiyabona nizele uyisidlo sasemini kuhle. Wamkelekile madam vele phela ibhizinisi lakho lokudla leli. Sengisho ukuthi vele ibhizinisi lakho leli. Ngabe nifisa nginilungiselela ukudla lapha ekhabhini? Indlu. Unikeze uLila indawo enkulu. Thina uzosinikeza encane kanjani? Oh, mhlambe lona uzilinganisa noLila nje lona yabona. Hayi manje sengiyabona kungani belapha ke. Usaru uqonda ukuthi kungani indle ekhethekile. Sonke sihlala obala masedle restaurant. Maybe angiletha lapha ngoba phela befuna ukungitshengisa ubuhle bakaJahagita. Yini? Manje uzolokho usimise lapha. Awuzusilungisela itafula Vishu. Oh, hayi xolo. Hayi cha ngiyacela nize ngapha. Yebo. Hayi nakho. Ayebona. Siyabonga. Vishorup,
Ulila ngabe ukuphi? Mbize ezela zodla nathi lunch. Nathi sizodla lunch nomamezala wethu angithi? Oh. Ulila ngapha usafaka umfaniswano wokuba uweta. Umnumzane ngapha akatshelanga umuntu ngalolu daba. Hayi lento isobala ukuthi nama ngeke ngize ngisho lutho. Hayi cha ngeke. Madam into ngathi mina nje yabona. Ulila ngiyakwazi ukuthi adle nani isidlo sasemini yabona yini. Angiboni ukuthi unalo ithuba njengamanje. Ngizothumela amanzi acocekile ngiphinde ngithumele nomuntu ozothatha yonke into enifunayo. Ngizokwenza njani manje? Awu kwaphela ngami. Bazoloke bengibuza imibuzo eminingi. Futhi ngiyazi ngeke ngikwazi ukuthi ngiyiphendule. Bonke laba bawu4 bangamakhasimende lana. Futhi njengoba ngisemsebenzini kuzomela ngibasize. Yebo, madam. Kodwa Nkosi Lakshmi. Ulila. Oh. Iyona ndawo osebenza kuyona le. Ukusukela lapho kuya lapha. Futhi wenza lo msebenzi obaluleke kangaka. Shweta. Awukho umsebenzi omncane kakhulu nomkhulu kakhulu. Futhi ke akubi kangako. Wonke umuntu uzama ukusemandleni akho ukwenza kahle umsebenzi wakhe la emhlabeni. Wonke umuntu uyazazela. Ukuthi kumnandi kanjani ukudla kwe-restaurant ka-AJ. Kanye nempatho yakhona futhi yaziwa. Yingakho ke sinenhlanhla yokubona leli nuke lulila lenza umsebenzi oncomekayo kule restaurant ka-AJ enhle kangaka. Angithi Lila. Lila lokho engizokutshela khona ukwazi. U-AJ uyazazisa izisebenzi zakhe futhi uyiphathiso komndeni. Ngoba izona eqondana namakhasimende ngqo. Manje lokho kusho ukuthini? Lokho kusho ukuthi asikho nhlobo isikhathi samaphutha lana. Siyezwana Lila? Yebo. Njengoba lokhu umsebenzi obalekile uAJ yakhethele wona, kusho ukuthi isithunzi sakhe sibalekile. Kuzomela usivikela ngithi? Yebo. Lokho kuthathe njengesivivinyo kuleli tafula namhlanje. Ngisho ngoba uAJ ukhombisa ukukuthemba kakhulu. Leli ngithuba lakhe elikhulu lokuthi uzibonakalisa ngithi. Futhi wazi kahle ukuthi amazwi amabaleke kanjani emehlweni kaAJ. Yingakho ke sonquma ukuthi wenza isinqumo esihleni ukukunika lo msebenzi. Angithi? Futhi sonika uAJ impendulo. Kunjalo. Lila, ngikufisela inhlanhla. Ngicela u-order. Awungiphe ilazana yespinash. Ngicela enola salad. Ngicela ipenastes ne-rice. Now for my virgin mojitos. Ngicela uliphinde futhi i-order lakho. Angizwanga. Usebenza lana ngithi. Wena ke kumele ukuthi uphindaphindeke. Awuyazi imithetho emincane nje ukuthi icustomer mal order uweda melalaleli sisi. Kungani ume lapho lokubuya into engayazi? Hamba uyothathela ukudla ngothi silambile thina. Kodwa kumele ngiletheni. Angizwanga nokuthi lithini i-order lakhe mina. Ungasilethela ama-order. Lakshmi. Kumele simvivinye. Singamfakela amehla abantu lana i-restaurant yethu le. Ulila Peter. Uyaphi ngokukhulu kushasho ngaka? Ha? Ucabanga ukuthi nakho AJ kunika imali, ucabanga udlula udaba seliphelile, ha? Awungitshele kahle kahle uzoyiletha nini imali yami wena? Salonke, ngizokunikeza yonke imali yakho. Nini? Visanti. Umlamla juqo ukukhokha imali yami usondele.
Uma nje ngingayitholi imali yami ngesikhathi. Into engizoyenza ngizothatha lolu daba ngolubhebhethekise emaphoyiseni. Uyangizwa kahle? Ungizwile? Akekho ngisho neyedwa ngisho AJ ozosindisa impilo yendodakazi yakho. Uyezwa? Ungangibuka njalo. Ehlisa amehlo akho. Kalindile into yenzile. Sophuma kanjani manje kule nkinga? Lakshmi, awusho ucabanga ukuthi uAJ umnikeza malini ulila ngalomsebenzi? Ngakanjani nje umnika imali encane? Oh, qinisile. Yini le oyenzayo? Ngiyaxolisa kakhulu. Nakusula. Ngiyaxolisa. Hawu bakithi, yini kodwa? Shweta In Shweta. Ngenzeni? lutho. Uxolo madam. Uthi uyaxolisa? Ingabe ukuxolisa kwakho kuzolungisa leli order limoshile? Cha. Ngizolandela enye iorder. Imali kaAJ imele ehlahleni. Ngizokulungisela yona. Hayibo, ucabanga ukuthi sizodla lokudla? Lila, angiyazi injongo yakho yokuzala ukuthi bekuyini, kodwa ngilalele kahle. uAJ uyakhe kanzima le restaurant yakhe. Uma isithunzi sakhe socekelwa phansi, ngenxa yokuyiphatha kwakho, ngeke ngikumele lokho mina. Kungani usiqolozele? Susa yonke lento yenzelana. Uma wakhe ubeqinisile, ayikho into akwazi ukuyenza kahle. Uhlale emosha yonke into nje. Ngibonga inkosi. Ngibonga inkosi ukuthi ukwenza etafuleni lethu lokho. Ngikucela kahle Nkosi yami. Ngicela ukuthi ungakwenzi lokho kwelinye itafula phambi kwamakhasimende. Bukaniki, ulethe ne-order wrong. Ulethe nje into ehlukile. Ima Visharup. Yini lo yenzayo? Umsebenzi wakho lo? Hayi cha kodwa Uthi kodwa kwani? Umsebenzi wakho uzozenzela yena. Visharup hamba la. Duka, kwenzakaleni? Ukubona indlela sisebenza ngayo sekungivala inhliziyo. Nami futhi, asambeni. Ngicela ukuthi ulungise kahle la. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.